Kakas. Olha, mas chama até o Shumael. Nazi ingane zikadingiswayo izokhuleka lapha kwaNgcobo. Ngasohlangothini lobuhlobo. Hayi uNgcobo wakhe inganawe ngoba akosikwenethu sakwamthetho esikwaNgcobo. Sifuna ukusebenza iphoyisa. Okhulumayo lana umfoka Mphemba la. Hayi lo yena impela uyiblessa ngokubona nje. Yona blessing ayisi. Umsebenzi lo sokubuza besebenza ukuhlanganisa base sekubulawa inkomo yomkhoyiso kaMakosi. Sena basho bayokwelapha insizwa. Ngoba ngizofuna manje ngikhuluma la ivelo ngiyabe half ukuthi bathini nabo. Sisela okuhle ngoba indlela lena iqala ekuthiwe ngesintu-ke indlela ibuzwa kuba phambili thina ngoba sesiphambili danyana kunaye siyamfisela siyamtshela ukuthi umfazi yahlonishwa-ke ekugcineni and ebalulekile ngoba le ngane yabantu izizela ekhaya that's why isizulu sasithi umuntu wesifazane mayezogana wayebizwa ngokabani.